Amen. Bengithi kuzovula ngomkhuleko mhlawumbe ukukhulekwe mhlawumbe ngisathoba ngasemnyango kodwa ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele ubumsholozi enkulu intobeko ngibingelele ipanel yonke ngibingelele abaqaphi bakababumsholozi nabo bonke abantu abaqinisekisayo ukuthi uyakwazi ukuvikeleka bese ngibingelela amakhosi ngokukhethekile ngiyathobeka ngibingelele osingaye ngibingelela amaciko ngifisa ukuthi ucace ukuthi ukuthi ngimela njengeciko eliziqhenyayo ngokuba umaskandi Buselaphi MaButhelezi Gxowa lapha engendele khona khaya kaNongoma ngifisa ngisho imedia ngiyanibingelela imedia yonke amaphoyisa uma ngabe khona ngiyawabingelela ngifisa ukuthi nazi ukuthi yini sila ngikho ngithe kunina ngimena njengeciko eliziqhenyayo ngobuciko babo ngiqale ukucula mina ngo1993 ngenza umculo kaMasikandi ngiyabonga ngibone udadewethu lapha wengane soma uMaphungula kaningike ngibabonile ngiyathobeka uMaphungula siyaziqhenya ngokuba uMasikandi siyaziqhenya ngokuba amaciko kodwa kukhona okusalayo sishona noma sihamba singaphethe lutho sishiya abantwana bethu bengenalutho akekho kuzayo ukuthi kungani wonke umuntu into ayenza indlela imali kuphela sizothi namhlanje babumsholozi njengamaciko mina njengoba Buselaphi ngizothi angimile la ukuzomela uBuselaphi angiyena namhlanje udokotela Buselaphi ngizomela isizwe sonke makhosi ngizomela amaciko onke ungakhethi igender kuyo wonke ama sectors sihlale phansi wathi ngomhlaka sihlale phansi ku Dr Buselaphi ubhuti wami uThabiso Mhlambu uphi kade ela uzophasa nje noma isandla nangiya sadweba uhlu oluthi ngizoxolela ngokuthi nangithe 3 minutes angizokuthatha 3 minutes yaqinisa sadweba uhlu oluthi okay Lord Jesus okay itizomhumlela sadweba uhlu oluthi asabenza enkandla sasofika kaMsholozi wasilalela siyaqala ukuthola ubaba okwazi ukulalela iciko amaciko awalalelwa umuntu sabika inkinga yethu ukuthi nasiyahlupheka kodwa ke angizuhlala lekhe sonke sithi siyahlupheka ithini isolution sibhekephi bamsholozi udokotela Buselaphi uThabiso Mhlambu nabanye odadewethu bakhona la namsisithoko nobusi bakhona sithathe isinqumo esithi sizocela ukuthi singafisi nje kodwa sicela nisiphe indawo
indawo engaba ngama-hectares mhlawumbe angange ngelokishi iSoweto iphelele la sizokwazi khona ukuthi sikwazi ukuyiphilisa ngaphandle kokuya kosopolitiki njengama-artists. La ndawo amakhosi kufanele ngabe iwona akwazi ukusilekelela ey'ndaweni noma ey'fundazweni zethu ukuthi sikwazi ukuphila. Basinikeze indawo sizokwazi ukuthi na sikhande indawo iground mase thina ey'ndaweni la kuphefumula khona bamshola bathi nasicela singaphindi sibe se-People's Park asingena ngaphakathi stadium eMoses Mabhida ngoba abantu bayakhathala kuze kuse kuthiwa sibulala utshani ukuze singazi ukubulala utshani bezobuciko bebhola. Sicela indawo ezoba ngangeSoweto ngenze isibonelo la sizokwazi ukuzenzela khona ama-ground bese nisilekelela ngemali sikwazi ukuthi sibe nama-ground wethu asezingeni sibe ney'ndawo zokuza i-theatre kube ney'ndawo zokuthi ababafilimu bakwazi ukwenza kuwo wonke abantu ababhali bey'ncwadi kubo bonke abantu abafisa ukwenza izinto ze-art abadwebi bonke bakwazi sisonke sihlangana bese naxoshisa la phezulu bese i-artist libe kwi-database la lizokwazi khona i-artist ukuthi lingashoni ngenalutho lihole inyanga nenyanga libe ne-payslip njengawo wonke umuntu. Kuvele ngithe ngomsholoziko wokuphakama inkosi yase-Eastern Cape inkosi i-second nje kancane nje umenzelele bathi load shedding yebo. Okay kulungile noma ngasayiboni ke inkosi yakona nizoyikhumbula yathi yasethembisa ukuthi izosinikeza ama-hectares bathi asilethe izinto ezizokhomba ukuthi nasizoyisebenza kanjani lo ndawo noma sizosizakala kanjani. Wathi bakusholezi asiphinde nathi silethe izinto baba ngizoreport ukuthi na sesiredi ma-artist nonke sicela sibambisane lento akuyena eyomuntu ngamunye kodwa eyethu sonke engasafika ngakhona-ke ngisho ne-traditional izobe inendawo yayo khona lapho kuleyo ndawo sengiyamunca nebona ngiyamunca kodwa ke njengoba Buselaphi ngizothina ngiyanithanda ngendlela emangalisayo bese niwathande amaciko. Ngiyabonga. Asipedisha mama.